أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. صدق الله العظيم. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ngempela iqiniso liyeza lizovela, amanga azohlala obala. Ngempela amanga azoshabalala. Amanga azoshabalala. Ngale nkulumo yami le ngibhekise kubafowethu bamaNazaretha. Njengoba niqhubeka nje ningithuka ningibiza ngayo yonke inhlambi enicabangayo. Ngicela ukunitshela into eningayazi. Senithintile iNdlondlo enophaphe ekhanda. Nithintileke manje mambe emnyama, iNdlondlo enophaphe ekhanda. Qhubekani nje nina ningithuke. Lesikhathi ningithuka, ngathi niyangipompa njengoba ubona umuntu epompa iPramasoft noma epompa ibhola, niyangikhukhumeza, ninginika imendlela. Ningitshela ukuthi lento engiyenzayo i-right, iyiqiniso, angiqhubeke nayo ngiyenze ngoba ayinuki ngoswanga. Ngeke nivele nje ningithuke ingekho into eningithukela yona. Lalelani-ke bafowethu bamaNazaretha nodadewethu, omama bami nobaba bami, omkhulu bami nogogo bami bamaNazaretha, nabaholi bonke bamaNazaretha. Njengoba niqhubeka nje ningithuka, bengikhuluma kahle nani mina lapha kuma comments la sibeka khona imbono. Kodwa nina seniyaqala niyangithuka manje. Senithintileke iNdlondlo enophaphe ekhanda. Kwamkeleni-ke lokhu nina okuyini enikuqalile. Nginifundisa ngenkolo yenu-ke manje yamaNazaretha, ngoba nginibonile ukuthi aniyazi. Nilalela amampunge eniwatshelwa abantu. Yabona makulo baba lo abade umshubo. Akanamanga ngathi wafunda ebhukwini. Amanga wakhulumayo ngenkonzo yamaNazaretha ngathi wafunda ebhukwini. Bese kuba yilona-ke oqambela abantu amanga ethi uShembe wavusa umuntu ofile ekhuluma amanga lihlaza cwe. Lalelani nginitshele. Umphefumulo emntwini ufakwa ingilosi. Yingakho umuntu engakhahleli up to 120 days with his 4 months. Okubonisa ukuthi umphefumulo awukafiki kuye esiswini kuye kuma wakhe. After 4 months bazokutshela omama isiyaqala ingane yakhahlela ngoba sekuwumuntu ophilayo usenomphefumulo uyaphefumula. Noma usuphuma futhi ukhishwa ingilosi. Wena-ke othi uShembe wavusa umuntu ofile. Usengela abantu ezimithiyo, uhubhu kaBhejane, ushaya abantu ngemfi iphindiwe, ukhohlisa abantu, udukisa abantu. Uma ngempela inyanga yezulu noma unyazi lwezulu liyakwazi ukuvusa abantu abafile, alimvusi ngani uIsaya Shembe? Alimvusi ngani umdlu wamafa, umloyiswa, uShembe wakwaKhumalo? Alimvusi ngani? Alinivusi ngani uthingo lwenkosazana? Bezobona phela imisebenzi yabo emihle abayishile emhlabeni. Uma ngempela bayakwazi ukuvusa abantu abafile. Yekelani ukukhohlisa abantu. Ngishilo ngathi seninyathele emsileni. Namhlanje ngifuna ukunifundisa ngoShembe. uIsaya igama wazetha yena, lelo gama kulona igama lakhe. Ngoba ethatha igama lika Isaya umprofeti oseBhayibhelini, namazi nonke Isaya umprofeti. Igama lakhe alethwa umkhulu wakhe, igama lakhe kuNhliziyo ozala ubaba wakhe umayekisa, uShembe. Ubaba wakhe wasemnikeza lamagama lamabili, wathi umdli wamafa, wathi umloyiswa. Wazalwa ngo-1867. Abanye bathi ngo-1865. Uma ngabe wazalwa ngo-1865, washona ngo-1935, eno 70 years.
Uma ngabe wazala ngo-1867 washona ngo-1935 eno-68 years. Lalelayo ngutshele wena okhonza ushembe ukuthi kumanje la ekhona kwenzakalani ngaye. Ngifuna ukuthi ukwazi uye esihogweni wazi mNazaretha omuhle. Ngiyanithanda maNazaretha. Ake ngintshele ukuthi nginithandelani. Nibahle, amakhosazane mahle, amakoti bahle, abakhokheli bahle, abaholi bahle, aniphuzi tshwala, angazi noma ugwayina ubhema. Indlela futhi enifihla ngayo mangabe omunye esedlulile emhlabeni ngiyayithanda ngoba indlela yemvelo. Into engingayithandi ngani amanga la eniwashumayeza abantu. Special wena baba umshubo njengoba uthi nje mina ikhanda lami alisebenzi. Ikhanda lami liyagqapha. Mina ngisithingithingi ungibiza ngazo zonke izinto. Ngifuna ukukubonisa namhlanje ukuthi isithingithingi wena kodwa wena uzazi. Angeke futhi uvume. Ngoba wena nomkhovu niyafana awukho umehluko. Umkhovu vele ubizwe nje umiye la kuthiwa jump ubuza ukuthi kangakanani. Awubuzi ukuthi ngixhumelani. Wena baba umshubo unjalo. Manje usukhohlisa nabanye abantu. Lalela ngutshele. Ngithe kini uIzaya umdli wamafa umloyisa wakwaShembe. uShembe igama lakhe kuyena wakwaShembe igama lakhe uShembe aliphiwa umkhulu wakhe uNhliziyo yena wakwaKhumalo washona ngo1935 lalela ke uvule nawe yakhe incwadi incwadi engivulile uMshumayeli 9 ngifuna uyizwe kahle uMshumayeli 9 ngiqala la kuverse 4 ithi ohlangene nabo bonke abaphilayo kukhona ithemba kuye. Umuntu ohlangene nabantu abaphilayo likhona ithemba kuye. Ngokuba inja ephilayo ingcono kunengonyama efileyo. Uyalizwa? Inja ephilayo ingcono kunengonyama efileyo. Ngamagama wena ophilayo ungcono kunoShembe ngoba usewafa. Akusho mina kusincwadi vule nawe. uMshumayeli 9 ngiqale kuverse 4. Ngokuba inja ephilayo ingcono kunengonyama efileyo. Ngokuba abaphilayo bayazi ukuthi bayakufa, kepha abafileyo abasazi lutho. Uzwile? uShembe uIzaya umdli wamafa umloyiso wakwaKhumalo la ekhona ufile akasazi lutho. Futhi abasenawo umvuzo. Ngokuba ukukhunjula kwabo sekukhohlakele ukukhunjula kwakhe kukhohlakele akasenawo umvuzo. Uthando lwabo nokuzonda kwabo nomhawu wabo sekuphelile akasakwazi kuthanda akasakwazi kuzonda akasakwazi kuba nomhawu akasakwazi kuba greedy. Umhawu kuba greedy uhawukele yonke into kube yakho akasakwazi yena ukuyenza. Lo nini nimkhonzayo lo nini nithi uNkulunkulu ayikho into akwazi ukuyenza. Ngishilo ngithi Nayithinta iNdlondlo enophaphe ekhanda yini eningisukelile lalelani. Futhi abasenasabelo nanini kukho konke okwenziwa phansi kwelanga. uIzaya Shembe umdli wamafa umloyiso wakwaKhumalo akasenasabelo phansi komthunzi welanga. Kwenzeka lokho ke ngaye ke manje. Bese ngiyabuya ke ngiza kini ke nina enikhonza amadlozi. Lalelani ukuthi nina enikhonza amadlozi enithi nina angeke nikhothe intazinga zamakhosikazi enu. Ngiyahloniphisa manje angeke ngisayibeka ngembaba. Nithi nina angeke nikhothe intazinga zamakhosikazi wenu ngoba lo mlomo yenu ithetha idlozi. Lalelaye ngikutshele ukuthi ke lelo dlozi lelo okhuluma ngalo wena
yini lelo dlozi lelo wena okhuluma ngalo? Lalela ukuthi lelo dlozi okhuluma ngalo wena ukhuluma ngani? Ngivule uSamuel wokuqala isahluko u28. Ivesi uyiqale ku3. Ithi uSawule uya konedlozi. Ngifuna ukuhlukanisela ke manje ukuthi idlozi yini. Angithi awulazi idlozi wena. Verse 3, uSamuel wayesefile. Wonke uIsrayeli wamkhalela wambela eRama umuzi wakhe. uSawule wayeqoshile ezweni abanamadlozi phakathi kwabo nabathakathi. Abantu abanamadlozi nabathakathi into eyodwa. Akusho mina kusho umbhali vule. Samuel oqala isahluko 28 ngqale ku verse 3. Lalela ke uwehle nayo ithi ke uSawule wayesecela ukuthi bamuse kowesifazane onedlozi, hayo nabantu abangasekho, onedlozi. Wehle nayo ithi wayesethi owesifazane ku11, ngiya kukwenyusela bani na? Wathi ngenyusele uSamuel, ekhuluma ngomuntu ofile. Ngithwebulele uSamuel. Abantu basebenzisa amadlozi ukuthwebula abantu. Abantu abanamadlozi bangosathane, basebenzisa imimoya emibi ebizwa ngamadlozi ukuthwebula abantu. Lapho owesifazane embona uSamuel wamemeza ngezwi elikhulu. Owesifazane wakhuluma noSawule wathi, ungikhohliseleni ngokuba unguSawule? uSawule uzifihlile, akabonakala ukuthi uSawule udisguisele ngesilungu. Uzifihlile, uyambuza owesifazane ukuthi ungikhohliseleni. Uyaphendula uSawule 13, ungesabi. Ubonani na? Owesifazane wathi kuSawule, ngibona uNkulunkulu ephuma emhlabathini. Wathi kuye, unesimo sini na? Wathi kukhuphuka iqhegu limboziwe ngengubo. uSawule wabona ukuthi nguSamuel, wakhothamela phansi ngobuso wakhuleka. Uyizwile? Mawuya ku9 ithi owesifazane wathi kuyebheka, uyazi ukuthi uSawule wenzeni? Ukuba unqumile ezweni abanamadlozi phakathi kwabo nabathakathi. uSawule inkosi usebabulele already abantu abasebenzisa amadlozi kanye nabathakathi. Mawuya lapha ku verse 9 utshela inkosi uSawule uthi abanamadlozi nabathakathi akathi abanabantu abangasekho. Uthi abanamadlozi kusho idlozini umoya omubi ohambelana nobuthakathi. Wena ke othi ufuna ukukhotha into azingayomngakho ngoba wena uthetha idlozi, uthetha ubuthakathi, uthetha umoya omubi. Ukutshelile ukuthi abantu bakini abangasekho, hamba uvula incwadi kaMshumayeli 9 ithi abasenasabelo emhlabeni, abasenasabelo phansi komthunzi welanga. Qhubeka ke wena ukhonza idlozi, ukhonza umoya weyikhova, ukhonza umoya omubi, uhambe kuye esihogweni, wazi ukuthi wena uyesihogweni. Sengathi umdala ngasivula amehlo, asivula ingqondo, asibonisa iqiniso njengoba linjalo. Siyeke ukushumayeza abantu amanga. Baba umshubo, yekela ukushumayeza abantu amanga. Ayikho lento oyikhulumayo utshela abantu ukuthi ushembe omunye wobuthathu bukaNkulunkulu. Amanga alihlaza cwe, nawe uyazi. Yekela ukushumayeza abantu amanga. Alikho iqiniso kulento oyikhulumayo. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.